wethu noma apostoli, abazalwane bonke, othisha baka-Sunday School, ngiyanibingelela Jesu Kristu inkosi. Siyambonga uBaba osenzile umusa ongaka ukuthi siphinde sizohlangana. Sekusuku lokugcina workshop yethu. Siyabonga kakhulu nangesifundo sesisitholile. Ngikule nje ukuchitha isikhathi ngizocela usisi Thubi esikhulekele.
Jesu Kristu uyinkosi. Ayike siyambonga uNkulunkulu noma kumnyama yena ungukhanya. Siyamdumisa kakhulu. Ngicela ukuthatha nje leli thuba emnyameni lokubonga kulona lo ofikile
sengathi inkosi inganibusisa ngokufika kwenu. Ngiyazi ukuthi abanye indlela ibingelula, abanye bekunzima kwakuphuma emakhaya, kodwa naphuma njengamasosha. Siyambonga uNkulunkulu. Ngiyafisa nje ukuthi futhi nje ngiyajabula kakhulu ukuthi aningiboni. Angive ngijabula. Ngifisa ukusho nje ukuthi ngeke siqale la uthini uyini ubani uthisha. Benifunda isuku lonke lwanamhlanje ningabafundi, kodwa-ke uyini uthisha, ubani uthisha. Angazi noma ngibuze thisha omkhulu noma ngibuze ejudenini, ubani uthisha, uyini uthisha. IsiZulu siyinkinga ngoba isiZulu sinamagama achaza izinto ezimbili vilodwa. Ubani uthisha, uyini uthisha. Akekho ongangiphendula. Okay, angidlule lapha i-homework. Kusho ukuthini ukuba uthisha? Ngiyathemba ngizoyithola impendulo. Makafana, ukhona makafana. Angiphendule sisi. Kusho ukuthini ukuba uthisha? Uphendulela bonke abafundi. Ngiyazi ukuthi wena ubungene ngefastela. Uthisha ungumfundisi ofundisa abantwana indlela ahlukene, namazinga-ke ahlukaniswa ngeminyaka. Ukwenza umsebenzi wokuba uthisha kusuke kusho ukuthi umuntu lowo othathe lo msebenzi uzinikele ekukhuliseni abantwana, abafake endleleni. Njengoba besikade sifunda ngokuba uthisha ka-Sunday School, sibafaka endleleni yokuthi bazi izwi likaNkulunkulu, baliphile, likwazi ukubalekelela, njengoba ithemu yethu lithi asibafundise ngendlela ekuyobe yabo sebekhulile. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga ukuthi ungichazele. Ngiyakholwa ukuthi uchazele mina ngedwa. Angazi noma bezwile abanye. Sizwile ngithi. Kufanele ukuthi ube umuntu onjani ukuze ube uthisha? Cha, ngicela ukuhoxisa lo mbuzo. Kodwa ngicela ukubeka ngenye indlela. Impilo yakho iba njani ukuze kuthiwe uthisha? Angiyeke-ke ngoba nakho aningiboni, ngizokhuluma engikuthandayo ngoba ngingiboni. Kodwa ngifisa ukusho lento ukuthi mhlawumbe ngizoba harsh noma rude mangithi ni example yini yothisha njengoba nila. Yes or no? Okay, ngiyabonga. Ngibonga ubuqhawe bakho. Mina-ke njengoba ngilana nje angiyiboni i-example yokuba uthisha. Number 1, ngishilo ngathi nje ngisizwe ugesi bakwethu, uNkulunkulu uyazazi izimo zonke. Ngisizwe ugesi kwabamnyama. Okokuqala nje kunehlalo phambili la. Asigcwele, sicwele bazalwane. Kodwa nazi la, ngize ngathi ke omunye ozohlala la, cha wangafuni uzohlala eduze kwami. Ungathini iklasi lakho lifike lenze kanjalo? I-example enjani? Uma ngabe uthisha, you lead by example. Konke okwenzayo ukwenzela ukuthi lo osaqala, uyabona ukuthi ingane umama mayezithwele ekhulelwe uyaxoxa nengane yakhe isesiswini. Ingxoxo yakhe nengane esesiswini ingxoxo ingane ezoyijwayela. Ingane izojwayela iphimbo likamama
isasesiswini. Ingakho ingane ijwayele ukuthi mayibona isithunzi ibukisisa ukuthi umama noma kuyena. Imaze lapho mama. Okay, seni example ke manje. Uma ngabe ingane umama ehlabelela eyithwele, ingane iphuma ithanda umculo. Niyakwazi lokho bazalwane? Angikaze ngikuzwe. Ngiyanitshela ke ngoba ngake ngaba umhlengikazi wezokutetisa. Ingane into oyenzayo usayithwele, ingane iyayijwayela leyo nto. So uma ngabe uzojwayela ukukhuzwa uthisha, ingane iklasi lakho lizobe okhuzwayo. Niyakwazi lokho? Uma ngabe uzojwayela ukukwata uthethe, iklasi lakho lizokwenza njani? Lizoba nomsindo. Bathethe ingane uyathinta enye nje kusuka iqhuma impama. Ngoba wena uthisha onolaka. So uma ngabe uthisha usuke yinansi into iflag ukuthi ingane oyifundisayo ongayifundisi azibukele kuwena ngoba wena uthisha igama lakho. Ingalokho ke sila uMampontshane uthi asize la sizofunda ukuba ngothisha baka Sunday school. Uthisha ke uqala ekhaya egcekeni. Angizile ukuzokhuluma ngothisha, ngithuswe nje ibehavior yenu bazalwane. Ngase ngithi hayi angidluleke kule ndaba yokuba uthisha. Kodwa ke kukhulunyiwe kakhulu la kuvulwa itheme yethu ishilo ukuthi kufanele ukuthi wenze njani, kwenzeke kanjani. Kodwa ngiyadlula nje ekutheni just be exemplary. La uhamba khona akube khona umaka. Yazi khona lesi silwane singasithandi okuthiwa umnenke. But there is one thing ngomnenke ukuthi la uhambe khona ushiya umaka. So kufanele sibe njalo. Uma uthisha shiya umaka la udlule khona. Ngiyaxolisa abazalwane bengidlula nje ngithi ngiyacela angifisi ukufica uSunday school wami uhlezi lapha emuva ngelinye ilanga ngithi uthisha ebehlezi la ithanda khona. Kodwa ngifisa ngazi ukuthi izingane zingazi ukuthi uma kuthiwa nasi isihlalo esingaphambi kwakho usigcwalise nje ubone ukuthi kukhona isihlalo ukuze ozongena ngemuva angaphazamisi edlula eyaphambili. Ngiyadlula bazalwane ngicela ngixolela ngithi ngishilo ngathi ubumnyama nje okungenza ngikhuluma umathanda. Ngiyacela ke sizofunda izwi ngiyazi ukuthi abanye abanawo izinto zokukhanyisa kodwa nje sizofunda encwadini kaJohane chapter yokugcina sizoqala ukufunda nje kuverse 15 amavesi maningi wona kodwa itheme yale nkonzo yethu ithi yipha amawundlu ami. Itheme esinayo namhlanje. So ke bazalwane ngaphambi kokuba sifunde ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga. Sibonga ukuhlangana uNkulunkulu wethu. Sibonga ithuba osiphe lona. Sibonga konke osifundise khona. Siyazi ukuthi bengaphumi emlonyeni wabantu esiphila nabo kodwa bekuvela kuwe uqobo. Siyacela ke Nkosi ube nathi nangalesi sikhathi kuze kube siyahlukana uNkulunkulu wethu izwi lakho lihlezi lakhile phakathi kwethu einhlizweni zethu nasengqondweni zethu siliphile silenze njengalokho sifundisiwe uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu uyinkosi. Ngizocela-ke ukufunda sizoze sigcine kuvesi 18 siqale kuvesi 15 kwabakwazi ukukhanyisa kwabangakhanyisile sizobheka nje. Kufundeka kanjena-ke isihloko esibhalwe la ezwini sithi ukuvivinywa kaPetru. Khona sebedlile uJesu wathi kuSimon Petru, Simon kaJona, uyangithanda kunalaba na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yipha amawundlu ami. Wabuye wathi kuye ngokwesibili, Simon kaJona, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yalusa izimvu zami. Wathi kuye ngokwesithathu, Simon kaJona, uyangithanda na? Petru wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, uyangithanda na? Wathi kuye, Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Jesu wathi kuye, yipha izimvu zami. Ngiqinisile ngithi kuwe, usemusha wawugqoka uhambe lapho uthanda khona. Kepha nxa usumdala uyakwelula izandla zakho, omunye akugqokise akise lapho ungathandi khona. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ilelizwi engifisa ukuvalelisa ngalo kule nhlangano yothisha bakaSanto Sonto Skole. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngezwi lakhe. Itheme yethu ithe yipha yondla, yipha amawundlu ami. Size la ukuzofunda ukuze siphindele emuva senze le instruction uJesu ayikhipha ayinikeza uPetru. uJesu wayesazi isimo esasizosala senzeka esehambile yena. uJesu uyasazi isimo esizokwenzeka senihambile la seniphumile kule workshop naphindela endaweni la nisebenza khona. uJesu uyasazi leso sipho. Ngiyaxolisa nyosho mangabizwe selishona phansi. uThulu uyazi, Thulu soyokhwehlela mase. Ngiyafisa ukuthi bazalwane siyithathe le ndaba, siyithathe seriously ukuthi sethenjiwe. uJesu wayemthembile kakhulu uPetru. Ngiyakhumbula ukuthi uze wathi phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami ekhuluma ngayo. So uJesu umthembile kakhulu nina ukuthi aninike imiqondo esathambile ethatha yonke into. Ingane idalwe ngendlela yokuthi impilo yayo iya-experience, iyavivinya izinto. Angazi noma ngisho kahle, iya-experience, ifuna ukufind out, ifuna ukuthola ukuthi lokhu kuyini, lokhu kuyini, lokhu kwenzeka kanjani, lokhu kwenzeka kanjani. Ngiyakhumbula ngiqala uSunday school nami ngimncane, sasifunda nje indaba yokuthi ubani umama kaJesu, ubani odala izulu nomhlaba. Kulesi sikhathi samanje i-information leyo evalid, but i-information eqinile, i-information yesikhathi sokuphila. Kufanele ukuthi ingane uyinikeze into yesikhathi sokuphila. Ungagcini nje ukuthi umnina kaJesu kwakuMaria, kodwa uye emuva uyomba indaba kaMaria ukuthi kufike kanjani ukuthi yena yedwa abe umama kaJesu. So isikhathi samanje asisafani nalesa sikhathi sethu. Thina sasithi masingena kuthiwe isho ukuthi uJehova umalusi wami angikweswele. Sisho leyo nto kuSunday school. Kulesi sikhathi samanje yebo singarecite, kodwa kufanele sakhe umuntu ongaphakathi ngoba isikhathi sesisifushane. Kungaba buhlungu kakhulu uma ngabe kungafika isikhathi sokulandwa kwebandla ungazange uphe amawundlu kaJesu.
Kungaba nzima kakhulu uma ungazondlanga izimvu zakhe. Kungaba nzima kakhulu uma ngabe ungangenela wena ukuthi sizohlabelela, sizoreciter amavesi sibe singawaqondi. Ngiyakhumbula ukuthi nami ngiku-Sunday school amavesi sasiwarecitela ukuthola amabhayibheli. Uma Mpontshane uyazi babe ngamanesi laphayana thina sizingane sisikole size sizofunda, sifunda amavesi senzele ukuthola amabhayibheli. And sasiwathola-ke amabhayibheli ngoba amakhaya ethu ayengenayo indlela yokuthi bangasithengela amabhayibheli, kwakuyinto ephathwa ngabantu abadala. So ngokuthi siye ku-Sunday school sikreme lamavesi siwasho singawaqondi nokuthi asho ukuthini, sasiwathola amabhayibheli. Isikhathi samanje asikudingi lokho. Isikhathi samanje sidinga ukuthi wondle. Uma ngabe wondla unikeza impilo, awukwazi ukuthi ungondla umuntu ngamanzi, usuke ungamondli umuntu uma umnika amanzi kuphela, ngithi. Kodwa usuke umphuzisa ukuthi aqede inxano. Kodwa uma usumupha ukudla, usumupha into ezokwakha umzimba wakhe, akhule, aqine, abe kahle, aphile nasengqondweni. Ingalokho lelizwi lithi yondla izimvu zami. Ingalokho lithi yipha amawundlu ami. Uma ngabe ke sizosuka la siphindele emabranchini, sifike emabranchini siqhubeke nokuthi izingane azime lapha zisho amavesi. Ngiyakhumbula ukuthi ngeke ngaya kwenye ibranch ngaba impressed ngendlela emangalisayo. Izingane zisho ngisho nentshumayelo eziyilalelile ukuthi ithini enhlizweni. Sengathi besingabafundisa siyondla bazalwane. Ungathathi ngokuthi ngenzela usibanibani, kodwa yenzela umqhele wakho onarisha lelizwi likaJesu. Angazi ngizobeka ukuthi hlonipha lelizwi likaJesu. Ngizongixolela bazalwane, ngiyithonga ngokuzalwa manje isiZulu sibuye sibaleke. Noxola nje mangide ngiphosa uJoji ngoba isiZulu sibuye sibaleke, ngahle ngiphosa isiSwazi noma isithonga, angcono ngivele ngime nje la esiNgisini. Uthi-ke uJesu kuPetro uyaqinisekisa ukuthi uyamthanda na. Yilo mbuzo iNkosi uJesu esibuza wona namhlanje. Awukwazi ukushiya ikhaya lakho eli-comfortable uzolala phansi endlini ekude kangaka nasekhaya uma ubungamthandi uJesu. Uma ngabe ubungakaze uzibuze lo mbuzo ukuthi ukuba wawuqondene nawe wawuzothini. Akuve kunzima. Ngikhumbula ukuthi ngisafunda isikole kwakuye kube nzima uthisha mayezokubuza ukuthi ubangile umsindo, wazi ukuthi ubangile, usaba ukuthi uzoshaywa, ungafuni ukusho. Ubona futhi ukuthi uthisha uyabona ukuthi ngiqamba amanga. Kubuhlungu. So uma ngabe uJesu engama manje la athi uyangithanda na, akuqolozele emehlweni, uyangithanda na, wazi ukuthi ubona konke, ungaphatheka kanjani. Uthathe lesimo sikaPetro ukuthi wayiphatheke kanjani. Uyabona ukuthi lize lithi lapha ngasekugcineni uthi wadabuka, uverse 17 lithi uPetro wadabuka ngoba wayazi ukuthi uJesu wazi konke, uyazi ukuthi uyamthanda. Kodwa kunalokho usenakho naye ukuzingabaza ukuthi yini engiyenzile emenza ukuthi angingabazi ukuthi ngiyamthanda. Uma ngabe simthanda uJesu sizowondla amawundlu akhe. Uma simthanda uJesu sizozinakekela izimvu zakhe. Uma simthanda uJesu sizonakekela, sizopha izimvu zakhe okufanelekile. Now awukwazi ukuvele uthi ngizopha ungazange ucele kumnikazi wokudla. uJesu yena ongumnikazi wokudla. Uma ngabe ekupha wena ipha amawundlu, kodwa wena uma ungasalandi lutho kuJesu uzowapha ini amawundlu. Asiqapheleni-ke bazalwane, bengekhona ukuzonishumayeza kodwa bekuzovalelisa.
ukuthi nisaphuma nihamba nifana namasosha abuye empini aphethe izibani. Abanye abasazi noma basekhona emakhaya. Ngike ngafunda incwadi eyayikhuluma ngamasosha ayebuya eVietnam. Angazi noma niyazi impi yomhlaba mhlambe yesibili, World War II. La kwakunyakaze khona wonke umuntu, abantu bethunjiwe besusiwe emakhaya abo, abanye bebulawe bonke. Abafana baleso sikhathi babethi mabethi nje bekhula bethi 15 bahambe baye empini. Uma ngabe kwenzekile wanenhlanhla wabuya, uzobuye ehambe ecinga umndeni wakhe. Kwesinye isikhathi ubuya ulimele, umndeni awusabona ukuthi uyena. So icabange leyo nto ukuthi nathi silindelekile ezulwini. Silindeleke silimele, mhlawumbe silindeleke sesingasenayo amehlo, mhlambe silindeleke singasenazo inyawo. Kodwa silindelekile, asifikeni, asikwenzeni inkosi uJesu ethi asikwenze ukuze sifike kuye. Manje ngiyabheka ukuthi uma ngabe singahamba ngokwethu ukuqonda, ngempela ngeke size sikwazi. Ngoba izingane njengoba ngishilo ngathi izingane ziyahlolisisa, angazi noma ngisho kahle mangithi ziyahlolisisa, ziyaphenyisisa, zifuna ukuthola. Ingane uma ngabe ubeka ikhandlela la, ingane izoyifuna ukuyothinta ukuthi yini le. Uma uthi uzosha, izoqale ibe nenkinga yokuthi yini ukusha. Ibise ize ufake umunwe ekhandleleni, izwe ubuhlungu, njalo isizo associate nokusha, into ebuhlungu izothi ishile. So uma ngabe siqaqa leyo mqondo, siqaqa ngezwi likaNkulunkulu, izohamba njengoba ifanele. Ngike ngabheka indaba kaDavide nje einsukwini, ngibheka ukuthi uDavide akazange abe namuntu owayemcoacha. Wayengenamuntu omtshela ukuthi lokhu kuyenziwa, lokhu akwenziwa, ngoba kwakunesiphithiphithi esithize ekhaya kubo. Kangangokuthi kwathiwa ayolusa endle, kwaziwa ukuthi kunamabhubesi, kunezingwe, kunakhona nazo zonke izilwane ezinobungozi ezingamqhobozela nje zimbulale, kodwa kwakungenandaba. Kodwa uDavide waba nalo mhlobo wakhe, athi uJehova ungumelusi wami. Waba nalo melusi wakhe, yena elusa izimvu, yena eluswe uJehova. Yilokho-ke okwenza ukuthi mangabe sigcotshwa la entabeni yendlu kaJehova, sisho lelo hubo ukuze seluswe. Ngiyafisa-ke bazalwane ukuthi sengathi singaluswa ukuze sitshelwe indlela yokuhamba. Awucabange uDavide ethunywe ukuthi akaye empini, efike ey'thele esimeni esasibiza ukuthi bayathukwa abakwa-Israyeli, naye ungomunye wabo. Wathi hayi, ngizohamba mina ngiyolwa nalo mfilisti. Mncane, akazile empini, akahlomele nokulwa, kodwa ngenxa yokuthi wayenalo melusi imazi. Injalo-ke le ndaba, siya ey'nganeni kulesi sikhathi samanje, ukuhlukumezeka kuningi ngendlela emangalisayo. And iy'ngane zihlukumezeka at the youngest age. Ingane uthola ukuthi iyazi ukuthi ngiyamsaba ubani ngoba uzongenza ukuthize. Ingane esafunda ukukhuluma. So siya kulezo ingane bazalwane, besingasho ukuthi Jehova, inkosi Jesu ngeluse ukuze ngizokwazi. Uyazi ukuthi uma ngabe kukhona lento okuthiwa yini umuzwa, angazi ngawuchaza ngothini umuzwa, kodwa uzwe uma uzohlangana nengozi, like uhlangane nabantu, uyuzwa ukuthi laba ngabantu abanento ethize, mhlambe yigebengu, uzwe kuwena ngaphakathi. So nengane izokuzwa ukuthi lo umama engingamethemba, engingakhuluma naye, lona umama engingacasha kuye, lona umama ongangitshela into ephilayo. Uma ngabe kodwa wena nawe welusiwe. Ilokho nje bazalwane, namhlanje izwi libuza ukuthi uyangithanda na? Hayi mina-ke.
Nkosi uJesu. Uyamthanda na? Mawumthanda iphi izimvu zakhe. Mawumthanda lusa izimvu zakhe. Mawumthanda ipha amawundlu akhe. Ubaphi ukudla okuzobondla, kuzobakhulisa, kuzobaqinisa. uJesu Kristu inkosi. Ngicela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, izwi lakho uNkulunkulu wethu esikhuluma ngalo, sinikele ingqondo zethu kuwe, sinikele uqobo lwethu kuwe. Nguthembekile, ayikho inkohliso kuwe, ayikho nenjabuliso kuwe. Siyakhuleka-ke Nkosi yamakhosi ngalesi sikhathi sihlele Nkosi sisaphuma kuye empini. Usihlelele ukuthi sibe nempendulo ukuthi Nkosi sikwenzile lokho ukuthi sikwenze. Sikunikeza udumo Baba wethu ongcwele, sizohlukana abantwana bakho bephindele emakhaya, bephindele emabhrentshini, benze babe isibonelo ngezwi nangenkambo, benze babe isibonelo komakhelwane nasey'nganeni abazoyifundisa nasebandleni uqobo. Sikunikeza udumo-ke uNkulunkulu wethu, mana njalo uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Sengiqedile bazalwane, ngizocela nje ubaba umpostoli azosho amazwi okuvalelisa. Sibonge kakhulu ukuthi nisibekezelele. Ngixolise-ke futhi ukuthi andidlanga ngesikhathi namhlanje. Ngisuke nganithatha for granted, ngathi hayi bancane laba, ngijwayele abaningi, kanti ngizoshaywa isikhathi. Ngiyaxolisa, ngiyacela ningixolele. Yikho nje kuvele kwabamnyama khona ngizokwazi ukusho yonke lento. Ngiyabonga-ke, ngizocela ubaba umpostoli eze avalelise. Sibonge kakhulu. Inkosi uJesu ibe nani kukho konke emsebenzini anithume wona. uJesu Kristu inkosi.